Lolu daba sesilubone ey'nsukwini ey'mbili ezedlule, lubhaliwe laphana ku-Facebook. Lokhu ngikhalile ngalolu daba lukaHlupheke ngokungazi iqiniso nezinto ezizalayo around indaba yelicala okuthiwa ubhekene nalo. Uma kunento eyenzakalayo kunobuqiniso bayo, kuhle lento leyo ukuthi yazeke njengoba ewumuntu osebantwini uHlupheke is a public figure, ungumculi uthandwa abantu abaningi, uney'ngoduso, abatwana, ifemili ethintekayo ngayo. Kodwa uma lokhu kuney'nkulumo ey'thize ezingaqinisekisiwe cause lokho kubhalwa nje siyabona kuyabhalwa kodwa asazi. Izivuthamo eMaputoland lolu daba lokhu zilubhalile, asazi ukuthi balithola njengoba lunjalo noma kanjani. Thina nje sifuna lokhu esikubonayo nokubhaliwe. Uthi zisazomqaqela zimphahle ngapha nangapha njengolwandle izinkinga zejele uHlupheke. Zisamqaqela Mlibe izinkinga zejele, umculo maskandi osesithombeni uHlupheke Khuzwayo. Njengoba kade evele last week nangoLwesine eNquthu Magistrate Court ngamacala amane okubulala nokuzama ukubulala. Ubelandwe esitokisini eGoli lapho ubevele ngecala lezinsolo zokubulala umalume wakhe ngoNovemba 2024. Lelo cala ligcine ukungena enkantolo yaseGoli ngezi-20 November. Lelo cala lihlehlele izi-23 February 2026. Ifundeka kanjalo-ke indaba cha iyaxaka le ndaba kakhulu, iyaxaka and ubushompeshompe nje. Asikwazi nokukhomenta, singaze sibhexe abantu ngento ekhandwayo, singaze si-ede nathi. Kodwa-ke siyayibona lezi nkulumo ezilokhu y'vela. So khumbula ukuthi uHlupheke sine-EP asanda kuyikhipha eney'ngoma eziwu-6 ethina Amavaka. Kunengoma lapha besidlulile ku-400,000 wama-views laphana ku-YouTube. Ngiyacabanga ku-Spotify ebisivela nakhona. Kodwa-ke le ndaba le ingikhathaza kakhulu and angazi ukuthi into ezolungiseka kanjani le ukuze phela nabantu bethole ukuthobeka ukuthi hhayi siyezwa ukuthi ubani isimo sakho sikanje ngampela noma cha. Ngoba abanye abantu ungathola ukuthi umuntu udinga ngampela usizo, maybe umphakathi ubungasiza abantu abamthandayo bebengamxhasa ngale support ade bengamnika yona. Kodwa nje makunjena nje kuyinkinga kakhulu. Kodwa asazi-ke sizoqhubeka sizwe ukuthi yena le ndaba ihamba ifikaphi, igcinaphi, nokuthi isiphetho sayo sizoba yini, nokuthi izinhloso zayo ngale nto eyenzakala kuHlupheke yini. Maybe lina kuyovela uma kukhona into ethize ekhandwayo egameni lakhe iyogcina kuvele ngelinye ilanga. Thina asazi nje ukuthi siyibuke indaba sitshela abantu ukuthi hhayi kunodaba olukanje olubikwayo ngale nsizwa akaKhuzwayo kuthiwa uHlupheke. Cha, nisale kahle nathi akukho okutheni sizokufaka lokho sibalula kakhulu izinto ey'ningi, kodwa umuntu udlulisa ukumangala ukuthi hheyi yaze yabuhlungu into, yaze yangamnandi, yaze yangajabulisa and mawukuthi into ethanda ukuthi ibe nobuqiniso phakathi futhi into esazohlupha ngesikhathi eside empilweni yakhe uHlupheke. Kodwa kusazobonakala ukuthi kuqhuba kanjani ngokuhamba kwesikhathi. Sizilifaka lapha lolu daba lwethu ngelinye ilanga maybe soyithola i-clarity ephelele sinitshele nani into enizoyizwa ukuthi sithini, ngoba njengamanje kuba ngathi siyangondaza asiyazi into esikhuluma ngayo. Nisakahle sodibana ngokuzayo.